Lethi yakusiqala ungicika. Imfundiso yasenanda wena leyenza ukuthi uvele uzofuhleleka nje. Wena sawubona wakho lo umuntu waqabona ngathi una inzalo. Enye into ke ngilethe la ukuthi asinayo imali andincingo zami bongazibambi. Ngithe iphi ngani yami? Kakutshela nje usingane yakho uyabona mhlawumbe nawe sabuyelana futhi ngisakuthanda kanti nawe ngiyazi ukuthi futhi usangithanda. Lalela la wena. Hey. Ngokutshela ngathi wena qhubeka nempilo yakho. Ingane ngizoyondla. Lethi account yakho. Sana sam ufuna ingane yethu ngiyikhulise ngedwa. Ingane isakudinga kanti nami ngisakudinga. Kodwa kusoma ngoba njani? Uyasona uyahlanya wena. Ikhanda lakho aliphilile wena. Yes, ngithe lethi account yakho yokulungicasula. Sayilo yazi. Hlulo yini pho usho njalo? Ucasula. Ngicabanga ukuthi yona le ngena lapha. Awu imali yokugibela? Bakiwe ngabe ukuzizwe yini? Dadewethu wayikhuluma njalo. Esabuza. Phela wena ake umuntu ngihlahla njengawe. Dadewethu, ungibona nje ngidumisa uhlwini. Kahle kahle ufuna ukuthini? Yazi, thina abazali bethu. Phela wena ekukhuleni kwakho abazali bethu babengeke nje bekuthanda. Okungangokuba babengenza noma yini ukuze uhlezi ujabule. Dadewethu, nawe babekuthanda abazali bethu. Inkinga njena-ke ukuthi sabenze ukuthi inqubo wena omdala kunami. Hayi, kona ngiyakuzwa-ke, kodwa ubheke nje. Konke nje kuhambela kahle. Esikoleni kuhamba kahle, kanti nasemjoleni kuhamba kahle. Futhi ukuba nje umama nobaba bebekhona. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa khululeka-ke nakwena, kuzolunga. Okuhle bese vele nje esehamba njengoba ungena nje. Kahle dadewethu ngikhuluma nalo. Wena kiphi incwadi ephasiswa isoka lami elithi mina uXolani? Yebo. Ubokhuza phela mngani dadweni mesegula. Incwadi yami nala ekhuluma ngayo. Esazana incwadi thini? Hayi empeleni nami bengithi content ebalekile kodwa cha encwadi ayasiyazi. Ima dadewethu, ngabuza okuhle indaba yencwadi wasiwathi wena wazana nencwadi. Ngabe khona nenikwazi? Hayi ke mina-ke nje anginishiye sengihembe. Kade ngasho wena ngasilusi sakho lo uyahlanya. Awusanda samasha. Awusho ukho dadweni sebuyile kodwa. Uyaka kobuyilo. Yathi usahlala umngane wakho yilulwane. Indaba yabo labo.
Kwandile. Mina ngumfana. Ucobo umngani wakho. Uma nje ungavuma sizabangani. Zokwenzela okuningi kunalokho. Yabona namhlanje bafowethu. Unasithathe sidle kamnandi yabo. Ngempela futhi kufanele sikhwanjela. Yebo bafowethu namhlanje sifuna silale sidlela. Yini manje? La manje lonto. Lo manje na. Bese ngene ejajini la baba. Ovele wanenza i5 star hotel. Bafowethu, ngiyamcaba lesithixo lesi. Ima wathi umnyawo uvuse lo muntu. Bayalo bayaphuza yama. Uzothi lo muntu uzobelela. Uthi ucwandile. Phela mina ngizwani mina phoso mina amakhanda. Uzombheka manje. Hayi kahle ngihaba wena. Lo muntu uyaphila ngimagijeni ngicwaba kanje. Awuvuse lo muntu manje. Bezi kwakhe mphathi. Awucancise lo muntu manje athanda ichizi sidanse samarozo manje. Ke wena vuka wena khona. Hey vuka Manuela. Kwacho. Awushaya kwacho yini manje kwacho. Boy kado. Yewona boy. Phosi siyafana ngalapho yabaje uyanyanisa Wena my Jezebel, my boss is asking, is you a harder or not? Is you a central one or not? No. I'm not a police. I'm just looking for a mechanic. My car broke down, so I need help. What it was I efitse khona manje ngiyamuzwa mana uthithile yabona ke wena awutshele mina lesi sikoma sakho la sisebukhazikhazi khonani nozobona thiwa mawaza lumbethe inhlaka yakho nje yakulandela ifika noma yikuphi noma yini hey ungasho uliphinde kwaJoe buko lesixole efika manje lesitradweni akawuqedina nonyaka kwafika intombazana iCream Spatch samsusa lamgaqo thina sahlala nini la yachamela yazi nenza lokho ilonto ukuthi umuntu uphila namashobola yini namapati nina manje leya muntu labe kumele ngabe simbambe ngomagnet ngomayibuthi kumanje ngabe sibhukuda kucheese sidla cheese ekseni semini ntambama kodwa bangiphethe nini uthi ngimgwazi kodwa ke boss ukukhala kusasiza bahlula iphara lishawa umphakathi la igcwantela benganilekelelanga asenani ngathi ungashaya wena lo mphakathi yanga manje mphathi nini yabo indaba yenu hawu ukwayi manje mphathi wasinga ukwayi wena wazi ukwayi wena kila ndawo yahamba wena onke angisawuphila